Ama-grapes kuleli bandla awadliwa noma ama-grabhisi awadliwa kuleli bandla. Uma ngabe uyinazaretha elidla ama-grabhisi, bugaye utshwala kwakho, uphuze newayini kwakho. Ngakho ama-grabhisi kuleli bandla awadliwa. Uyafana nomuntu ogaya utshwala besiZulu, uyafana nomuntu ophuza amawayini, uyafana nomuntu odla ingulube. Ake siveze iBhayibheli ukuthi ngikuthathelaphi-ke lokho engikushoyo. 2. Yisho kubantwana baka-Israyeli uthi kubo, uma owesilisa noma owesifazane enza isethembiso esithile, isethembiso sobuNazaretha, ukuzahlukanisela kuJehova. 3. Uyakuzihlukanisa newayini nophuzo olunamandla, angaphuzi uviniga wewayini noviniga wophuzo olunamandla, angaphuzi okwezithelo zomvini, futhi angadli izithelo zomvini ezimanzi nezomileyo. 4. Zonke izinsuku zobuNazaretha bakhe akayikudla lutho olwenziwe ngewayini lezithelo zomvini kusukela ezimbumbulwini kuze kufike emakhasini. Wele-ke ushembe kazalwe neBhayibheli ufike wathi kakwenziwe lokhu, hhayi okunye. Ngiyinazaretha mina. Qhubeka nokuqhumuza lezi zinto ubone ukuthi wena noshembe niyohlangana kuphi naye, ngoba kuthiwa singadli ngisho iy'nhlamvu zale nto ngoba yizona ezenza iwayini noma utshwala. Ngakho akumele uzidle wena uyifake emzimbeni wakho. Uma usuthathe isifungo sokukholwa, lezi zinto akumele uzidle. Yebo zimnandi impela, kodwa beka eceleni le nto ngoba uyafana nomuntu odla ingulube uma ngabe udla lezi zinto. Ngakho-ke lezi zithelo zenza utshwala. Utshwala buyawungcolisa umzimba wakho. Loyo engikutshela wona umthetho waleli bandla washiwa umqali wendlela ubaba uIsaya Shembe.